Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi. Igama lami nginguSpooky N isiZulu. Ake sithathe umbhalo wobuciko wethu obizwa ngokuthiwa uju lwezizukulwane. Sivule ekhasini lama-38. Sizoxoxa ngenkondlo uxolo. Sizoxoxa ngenganekwane yethu ebizwa ngokuthiwa uNontsikelelo. Sizosebenzisa lenganekwane ukuchaza umbuzo omude, inkomba noma uphawu lokuhlaziya olubizwa ngokuthiwa umoya nengwijikhwebu. Yini okubalulekile okufanele ukuthi sikukhumbule? Okokuqala, lo mbuzo omude utholakala kulombhalo wobuciko kuphela, awukho emdlalweni. Okwesibili, izinkomba, imibuzo emide noma izimpawu zokuhlaziya ziyathelelana. Ake senze isibonelo. Inkomba, umbuzo omude nophawu lokuhlaziya olubizwa ngokuthiwa isakhiwo luyathelelana kanye nenkomba ebizwa ngokuthiwa ukulandelana kwezigameko. Ungakhohlwa-ke ukuthi uma ngabe ubukela le video ufunde namanothi lawo azobe ahambisana nale video. Ungakhohlwa-ke futhi uma ngabe ufuna ukwazi kanzulu ngokuthelelana kwemibuzo emide, hamba uye kule channel ethi The Curriculum Breakdown, ufike khona ubheke amavidiyo amabili akhuluma ngokuhlaziya inovel kanye nobuciko bomlomo. Cha phela ungakhohlwa-ke ukuthi usubscribe nakhona. Okwesithathu okubalulekile ukuthi sixoxile ngokuphendula umbuzo omude uma ngabe sibhala i-essay yethu. Phela usuzobuyela futhi kule channel uyobukela ivideo ekhuluma ngokuphendula umbuzo omude enovelini, emdlalweni, enkondlweni kanye nakubuciko bomlomo. Ake senze isibonelo sombuzo ukuze sikwazi ukubhala i-essay yethu. Umbuzo ungama ngalendlela: phawula ngempumelelo yombhali ekwethuleni umoya nengwijikhwebu enganekwaneni ethi uNontsikelelo kanye nezibongo ezithi izibongo zeNkosi uDokotela Sibongile Zungu. Impendulo yakho mayibe ubude obuphakathi kwamagama angama-340 kuya kwangama-390. Amabhulethi amathathu avamise ukuthi ahambisane nombuzo. Ibhulethi lokuqala, ukwethula nokuchaza.
umoya nengwijikhwebu. Ibhulethi lesibili, ukuphendula umbuzo ngokucaphuna nokwesekela ngokwenganekwane, izibongo kanye nehubo. Ibhulethi lesithathu, ukuveza uvo lwakho ngenganekwane, izibongo kanye nehubo. Ake sibhaleke i-essay. Sizobhala isihloko sethu, umoya nengwijikhwebu enganekwaneni. Okuchaza ukuthi phela vele bhala ngenganekwane, siqede siphume sibhale ngezibongo, siqede siphume sibhale ngehubo. Ngiyathemba kuyezwakala. Ibhulethi lokuqala liyisingeniso, ngakho-ke sizobhala igama ngamagama agqamile elithi isingeniso. Ibhulethi lokuqala lithi asichaze umoya nengwijikhwebu. Umoya yisimo sabalingiswa. Bakusiphi isimo abalingiswa bethu? Bangavezwa bejabule, bangavezwa bedumele, bedangele, bangavezwa bekhathazekile, bekhala, bangavezwa bethukuthele. Ingwijikhwebu isigameko ebesingasilindele ukuthi singahle senzeke. Engizokusho manje awuzukukubhala phansi, angisho, siyaqwashisana nje. Ake sibone ukuthelelana. Okokuqala, lenkomba ethi umoya iyathelelana kanye nesimo senhlalo. Siyasazi sonke isimo senhlalo siyingxenye yesizinda. Sibili, singalenzi iphutha sicabange ukuthi njengoba senza ubuciko bomlomo, ingwijikhwebu itholakala esiphethweni kuphela. Kuyenzeka itholakale ekuqaleni kwenganekwane, maphakathi nayo kanye nasekugcineni. Kwesithathu, lenkomba ethi umoya nengwijikhwebu iyathelelana nesakhiwana. Siqhubeke ne-essay yethu. Sizobhala ke igama ngamagama agqamile elithi umzimba. Asiqalise umzimba kanjena. Isimo asisihle. Intombazana ogama layo lingunontsikelelo, idukile, idukele eweni elikhulu. Ngakho-ke sithola umoya wokukhathazeka. Kwazise phela futhi kwakunezinkungu, okuchaza ukuthi ibingaboni ukuthi iyaphi. Unontsikelelo utholwa ngamazimu. Besingakulindele ukuthi amazimu lawa avumelane ukuthi angambulali. Lokho kuyingwijikhwebu. Sikaze sezwa ukuthi umuntu akabulawa ngoba emuhle kakhulu, enguphuma langa sikothe, futhi ngoba ethandeka. Masiphumeni kancane ke ku-essay, sizophinde sibuye futhi ake sichaze kancane.
Mfundi, uyabona ke manje asixovi futhi asixoxi indaba. Emzimbeni kuthiwe asicaphune enganekwaneni ukuze sisekele iphuzu noma sisekele lokho esifuna ukukusho. Siqhubekeni ne-essay yethu. Soqalisa kanjena, isimo sihle. Inkosana isanganiswe ngumculo omnandi othi nontsikelelo nontsikelelo nkosazana yehlathi siphalaphala esibambezela umuntu emuka namanzi yehlisa umsila wengubo. Ungaphela umculo inkosana ibuyele ekhaya ithokozile. Akuthanga ngoba inkosana isilamele amazimu kwaguquka isimo sayo saba ngesokukhathazeka. Cha, sibona isimo noma umoya wenjabulo uqhubekela phambili. Azise inkosana yakhangwa ubuhle bukanontsikelelo. Yayiqala ukubona ubuhle obunjena selokhu yazalwa. Uma inkosana ibheka unontsikelelo yabona ubuhle obufanele obendlovukazi. Yazimisela ukuthi izomkhipha kulolu taku ngoba phela vele wayehlala ehlathini futhi phezulu embhoshongweni. Yaba noma yalangazelela ukuthi imthathe iyomhlalisa esigodlweni sikayise. Yajabula unontsikelelo ngoba eseqonyiswe yinkosana. Kodwa ke umoya noma isimo siyashintsha. Sibona umoya wosizi ngenkathi amazimu esethukuthele ukuthi kunephunga angalijwayele. Ajeziswa unontsikelelo, uyasuswa futhi embhoshongweni, uyohlaliswa phakathi naphakathi kwehlathi. Besingasilindele isigameko sokuthi izimu lethuke. Njenganini nje izimu lithuswe ngumuntu lize liyekele umsila wengubo. Izimu elinjani leli elithi nanoma inkosana iwe yaphahlazeka phansi, yashayeka ngobuso yaquleka, yaphaphama ngemuva kwesikhashana, izimu liyekele inkosana lingayidli. Kukaze lokhu kwenzeka embusweni wamazimu. Sesiyaphuma emzimbeni, sesibhala igama ngofeleba elithi isiphetho. Phambi kokuthi sibhale isiphetho, bafundi siyaniqwashisa ukuthi uma ngabe ufuna ukubhala isiphetho esinembayo, buyela embuzweni ephepheni lakho lemibuzo ukuze ukwazi ukuthi uzoqalisa kanjani. Ake siboneke, singabhala ngalolu hlobo:
Umbhali uphumelele ukwethula umoya nengwijikhwebu esebenzisa abalingiswa abalandelayo: uNontsikelelo, iNkosana namaZimu. Ukubonisa noma ukuveza umoya wenjabulo, wosizi nokukhathazeka. Balingani bami kanye nabafundi bethu, siyabonga, siyathemba nihlomulile, ningakhohlwa ukusubscribe. Siyathemba ukuthi le nkomba ethi umoya nengwijikhwebu nizowusebenzisa uma ngabe nibuza nemibuzo emifushane. Nisale kahle.